Le yaseLamonti genge sibonana nayo mangiya esikoleni yabo. No yabona le genge ke ngihamba nayo yakaV esenze nayo lento. All right, ibaleke kube right. Ubaba sixolele kumkhulu la. Ifike kodwa indaba la ekhaya. Ifike eSalukwazini sesisaluma. Ayisithetheke phela ke naso njengeSalukwazi ke. Ayiyeka nje izinto. Bazonishaya abantu, okay. Ukulalela lokho kungatheni kodwa ube wazi ukuthi into ngeke uyenze, yabo. No, so impilo ke mayiqhubeka ke kanjalo. Kucaca ukuthi okay iminyaka iyahamba. 97 sengibalekile kulesi sikole. Still i-audit likwazile ukuthi liphinde ngilenzise le yanto yokuthenga ireport. Ngilithenga ngihamba ngobhalisa le eChatsworth eSouthlands. Awungitsheleke ngisuka ka standard 3 ngingawuqedile. Ngithenga ireport lokuthi mina ngiphasa u5. Ngiyongena uStandard 6. Ngingene kule high school. Standard 6 grade 8. Grade 8. Ngingene kulesi sikole. Into eyaphazamisa lapha. Kungakafika ekuthenini bayangibamba. Mhlambe ngokuhamba kwesikhathi. Ngoba unyaka wawusaqala. Kuno cousin wami owasheshe wayizwa indaba engangimshiye kule primary yaseMiyabank eNizam. Ngamshiye yongena uStandard 5 yena ubani lo ugrade 7 ngamshiye yongena wona usisi wami loya sasizwana kakhulu wakuthola ukuthi sengenze kanje ngithenga ireport wayesetshela othisha abala eNizam base beyikhipha indaba bafonela le Southlands. Hayi ngezwe sengibize office. Hey sibanibani wazi. Sekuphi lesikole lesi ophuma kusona. Hayi ngizame ukuthi ngichazeke nami ukuthi isikole saselokishini esikanje kanje. Thoma siyasifonela inamba zakhona ibanjwe. Athom uthisha ngoba isikole singekho lesi siyabona. Enizam primary wena. Sifuna ukubona othisha bakhona manje kunento esifuna ukuyikhuluma nabo nawe. Hayi bathi nje othisha omunye usawucheck omunye ukuze khanjwe ba report lapha kanjalo na office la principal yonke leyo nto. Ngaphuma ngathi ngiyochama ngabona ukuthi hayi sishile. Ngaphuma ngathi ngiyochama. Excuse me. Ngihamba ngawugibela ibhasi. Ngabaleka. Kwaqala ukubonakala kwezinto ke lapho. Baleka kwami lapho kwacaca ukuthi alright okay. Ngiyahlala ifirst term yonke ngingafundi. Ngase ngihamba ngokwami ke manje. Ngayifunela leli report ngalithola. Ngase ngithola elizongifaka ka standard 5. Ngayo ngene eLenson primary egcineni koChatsworth ka unit 11. Ikudeke nalesi sikole lesi ebengade ngiqale kusona se high school. Ngayincenga ke kule primary kwangavela ukuthi ngijombile u3 no4. Hayi ngal-attenda leli class ngal-attenda okay uhlobo labangani bami sesihlangana ey'teshini zey'timela njengoba sigibele naye igenge yami leya ngiyathotha isekho lapha eNizam le yaseLamonti isikwe esinye isikole kodwa khona le Miyabank naye isijombile amaklasi isikwe esinye isikole ekuthiwa iGanges nayo high school nje sigcwele omakangani basemalokishini sisikole samandiya naso. Hayi lokuhlangana kwethu ke silosihlangana kube nalezi zinto zama gangsters ngawo 97. Okay
kuqhubeka ukuthi okay indlela yokubhema nolokhu esiphuma siyontshontsha ngalama shoplifting ethu isenzeka sesishintshe indawo uyabo kuqala into zama gangster abaganga seLamonti awakomlazi khona ama gangster kuthiwa oSambuka Lamonti ngala komlazi khona 21 Jump Street sekunokuhlangana la eMia Bank eTopini kubhampelwane matsatsa semlazi yami nezintombi wena ntombazana osalayo yabo kusuka umsindo ke kuliwe kanjalo futhi ngeke kubiza intombazana emnami yabo qale leyo umsindo enjalo kuze kugcine kuphathelwana imbese kube khona abalimalayo indaba iqaleke manje singenwa obhuti baba bayi sekufika bona la eMia Bank station yabo nathi sesifika nabethu sikhuphuka nabo ngoba siyabona sesiathekwa abantu abadala kusebona labo ntanga yethu siqale nabo umsindo kwasuka lawo ma-fights abachita bakomashu bakomlazi bakoLamonti igang yasenandaka ibingeningi kakhulu ngala ibingezi bekuyiLamonti kumlazi kumashu ayisuke lezi mpi ke kube kucaca ukuthi ngempela kugejelwana ngisho ezikoleni kuyalindwana manje kuyalinyalwa futhi abantu bayagwazeka khona abantu abanamaskazi nje akhona lapha mina iqhaza lapho ezagcina zingithola esomnye umfana wangigwaza ngebhodlela la esandleni nje lo mfana into sasibange wona lo msindo wala emarenki masiyogibela sibuye ezikoleni silezi sasifunda kuzona zamandiya kwakusuke ngayo imsindo yamantombazana ukuthi adlalise intombazane ngimnayo athe siswami wama wedwa kwenze njani ngithe uyabhampa lo mjida lo yabo nama outama vela hleke yabo into ayenze samntwana ayazi vele tha society lami kodwa azoqala hleka afuna ukubona ukuthi mina ngiyabaseleka yini uyayibona yonto thiwe uyakujwayela lo mjida mje uyayibona yonto ngithi lo love uyajwayela ngiphethe impahla enkulu lapho ngishaya ngo7 iRambo le enecampus la yabo lo mbese nganguthathe kwenye ibrazo esasesijwayele ukubhema nayo iphilisi ngoba idrugs bafethu ngempela leyehlisa iveli yomuntu urazo lo wayesekaxakeka ukuswela imali ngalendlela yokuthina njengoba sisama young blood sisangena kulento ye drugs umphantu sasivuma inhlanhla yemali sekhona uyabo so uqaleka wakho wagcina ethi mshanami awungibambelela khona uzoyigada awungiphi imali u15 ngifuna ukubhema ngathi hayi malume ngiyawuthenga nami vele khona ngifuna ukubajaha wathi awuthenga ngizobuye ngithola omunye ngagcina ngigaxa kanjalo ngawuthola ukhuluma nami la esikhwameni ufana ngokugaxa ubhaka kanje ngithe lo fana uyangijwayela lo yabo enye ingane kwakuthiwa upheki lapha intombi yami angithanda akaWW emlasi hayi ngithi mina mfuthu wenzani wena umkahle kahle uyangithatha kanjani yabo lo fana wakamashi kade wakuthiwa Nkosi ngiphile yabo ngangalinaki igama langa lesikhathi kodwa ngalizwa nje sesijwayelene emva kwesikhathi ngaphela masenilwile nabantu nintwana ngalezi ekhathi omunye eqala hlonipha omunye sesiyazana ke kanjalo yabo lo fana lo athe yini uzokwenzani awakahle wena mama ozala sambe ngizokugibelisa yabo leyo nto ngiyabona amajita akhe lawo yabo mangithi ngiyasondela kuyena ngithi futhi awakahle intombi yami yabo bathi la abanye awusuke wena bakuphuthi awusuka ubone intombi ayisakufuni wena ngithi ngiyacarela phela la futhi ngaphenduka ngathatha nje 2 step ngiphenduka kanti ngikhipha ubhango ukubuyisela ngala ngabe nguvula engabe ngidonsa into yami ngabe ngifaka kunini ngiqoka udikhizi ngiqoke iteke kuthiwa i226 kona lamateka ayishawa kuqala kule yabo elibovu nokumhlophe ngibuyisela ubhaka ngijiki ngiphinde ngithi 1 step 2 step ngithi Pheki ozala ngiyabona ingane yatatazela iyabasaba labafana izwile ngabe iyazi futhi ngabahlupha la ekoleni and bayishaya imeva futhi ngempela hayi sebeyigwazile igengeningi ngithi laba badelela lapha abazi kwamjeli laba nami nginenkani yami yabo and vele nkani yami
yakhiwa i-influence yokuthi vele obhuti la kubuka omalume bekwama-out ebengikhula ngwabona besaphindwe yabo. Igemegeme zabo zaselokishini ngiyazazi, endaweni zotshwala ngiyazazi, bayabashisa abantu yabo. So nami nginaleyo nto ukuthi hayi thina ekhaya komalume ngeke usithinte thina ngemevu yabo. Omalume bayishisa mina ngizohlulwa yini? Hayi zishe ziyekhona. Engibona ingane yathi ithiza manje. Ithe ngifuna ukugoduka mina ngithi woza kodwa manje lo uyibambile isandla. Engithi mfethu ayo intombi yami mfethu. Athi nomjite awunantombi wena muntu suka la eduze kwami. Engivele ngudonsa. Ethe ngudonsa athi uthi uyagxoma ufuna ukudonsa i-3 star yakhe emaphaketheni. Ayi ngibe sengihleli la eduzane. Ngafike ngamshaya ehlombe. Yabo. What ehlombe? Ngamuthi ehlombe. Laba abanye bakugxoma omunye wathi uwelele emgwaqeni ngala kanti qhamuka imoto yambuyisa yabo ethe imbuyisa ethi uvika yona. Ngamshaya nje la ngaseyimbanjeni. Ngamshaya ngaseyimbanjeni wagijima wathi uyabaleka. Hayi lo munye ngibangisambona waphele lapha. Kanti vele njengoba ngikwenza nginika imorana amajitamda. Hayi sawakhiphile ama-3 star okapha abajaha. Salimazana nalamagenge. Kwalinyazwana. Ngithatha ingane yabantu samisa tax ABC kwakugitshelwa khamba majitami lawa ayewela thatha umgwaqo obhenga selamonti ayibuyelele emadladleni so ziyakhula ke lezi zinto ubutha njalo lokho obenzakala la okuyinto empilweni yakho ekhanda ingcindezi yokuthi nawe usuzophila ngokudakhela abantu ongabazi bangaqhamuka kuliphi khona nini bazokulimaza yonke leyo nto yabo. So kwahamba ke ekukhuleni iminyaka ihamba kwacaca ukuthi alright ke manje ya isikole sifuna ukuba into nje yabo ethanda ukuba inkinga kumina yabo ngathi nawo manje namajita sekhona kubanye kubona ekuthiwa hayi ubani uboshiwe hayi ubani uphume ngebail yabo 98 umngani wami nje owaqala ukuthi avele ukuthi okay alright lezi zinto esizenzayo sezicalo yaboshwa waboshelwa ukutshontsha i-All Star mangikhumbula kahle nejini ye-Casey Jones ya sasashala amajini no-Casey Jones waqanda ngempela wahamba inkantolo ngokwe-underage wathola ko-free bail kumele abazali la kusomtse kule nkantolo ekuthiwa iSarswart abuye ke yabona ukubuya kwakhe ke ubuya usenale language le othola ukuthi manje ke nawe iyakukhuthaza le language iyakukhuthaza uma usuyizwa eseqhamuka nayo esethawu yes bafethu uMakruger uyabo emfethu uboshelwe i-shoplifting hayi ubuyile angithi manje leyo nto nakuwena emqondweni yakho ukuthi kanisho vele nokuphanda lokho siyaphanda siyangena siyabuya ayikho iflop hawo ubuye usawuyena umoji uyaphinda yabo leyo nto kodwa manje usayisikhokho yabo siyakutshela mina ngeKruger mina nge-26 mina yabo bafethu ejele ufuna ube 26 yabo nje manje hayi iqhubeke mfethu impilo ke ngawo 98 loyo siyaphanda sesijulile serious ngempela ke manje sesishaya indawo siyaphuma songena la olwandle soshala impahla ekuthiwa iqini uyabo abelungu uthola ukuthi bazobhukuda
negenge leyamandi babeka ikhwama mhlambe emva kwesikhwamanyana uzoqalekisa ngaso ashutheke mhlambe ukhiye wemoto abese ugqiba lapha leyo mpahla kuthiwa igqibo ke besazi ukuthi mangishaya isikhwama bese sicheck ukuthi la qondene khona naso ukhiya uvukuzekini sibathola futhi okay sami sofuna imoto siyocheck imoto zabo ke ngale ayisovula imoto si-strip ngaphakathi sithathe yonke into ekhona engakadumike lento yama cellphone emotweni wawazi ukuthi okay alright izinto nje ngempela ezidulasa ozoyidayisa zomphando mhlawumbe uzofica camera ayabiza ama camera ama Canon yabo uzofica ingubo zoqoqa yabo uzofica wallets abanemali kuma ashtray uzofica imali yabo zonke lezo zinto nazo ke lezi zethu ukuthi uyofica ugwayi siyababhema uthi ufica ama-20 manje yayabhema kancane emotweni ufica libeke 200 yabo lehle ne-20 eyodwa njengoba liyobhukude yabo siqoqe ke yonke leyo nto nobucwebe babufakile mhlambe la ku-ash amanje ayaqoqa kobucwebe sothi ukhiphile ama-ring ama-chain okufaka la ku-ash saqala sisishaya leyo mpahla yamaqibo siphuma singena ey'tolo siyancinza yabo hayi ejula-ke le nto yakhula kunesitolo esaqala ukuthi sisiboshelwe-ke nje ezo-accuse kwakuyimina kuLinda kuMondle Saphila kumjida wami uthi usiphelele nomunye osashona wakuthiwa uSiya sashaya isitolo esasikade sasisishaya ebekuthiwa John Ross leso sitolo sisifana nani manje isipho ongasifanisa naso uSplits ya noma uSplits ke ungamixi kakhulu ama brand unenhlobo yawo yezinto kodwa sasithi asifane noSplits sishaya ikhavela khona le khavela ekuthiwa isama nje le ethambile ngathi isaka siwashaya kakhulu lapha khona sasiyasawashaya mhlambe awu-15 siphuma nawo siwashikhandela kuthina iqala-ke into zayibekwa ngamapheya ungaboni manje esitolo sekwabekwa iphela lodwa uma ufuna ukhomba ukuthi hayi leli bahamba okulandela ngale babona iy'nkinga ey'fana nalezi ukubeka amapheya ngathiwa abantu bayawaqeda yasibopha-ke iJohn Ross yayila edrobheni uba umgwaqo bekufield angisazi umgwaqo wayo angikho muhle-ke ekunakeni imigwaqo kodwa ngiya ngidle ngokuthi itheku ngiyalihamba lonke uma ngitshela sizokubonana nesitolo esiwukuthi ngisuke ngazi ngizophuma ngala ngishone ngala askisi ma isibopha-ke isibopha 99 umuntu besayintwana 99 mfethu ngithi bengina 14 years 14 years na 41 manje yes bengina 14 years kodwa hayi bese ngishisa impela egangeni umuntu izinto lezi engalungile umuntu uyiqala semncane impela nje uyabo uma siboshwe siyahamba siyala eCR bezwa abazali ke ngoba ngithi mangingaphosisi saboshwa kuphakathi nezinsuku olezibili nolezithathu hayi kwabo kulala nje lelo suku afonelwa emakhaya ama landline ke saswazi ngekhanda kwafonelwa emakhaya bafika abazali ngakusasa ekseni safakwa enkantolo sanikwa ama-free bail sadedelwa ngaphansi kwezandla zabazali sagoduka nabazali kube lokho kuyothethiswa-ke ekhaya kuthethiswe-ke yabo kodwa nje sebethethisa into vele ngasezwa ngoba isingenile ema-drugsini yabo
ya kube unyaka ka-2000 iyaqhubeka lento kube ukuthi ke kuyadukelwana ke manje Susi high school wena noma uyabona u99 lo engikhuluma ngawo wokuboshwa kwami hey ngoba bafowethu umuntu uzenzile izinto wenzeka u99 lo wokuboshwa abazali kade sebengisusile lokushini ngoba le ndoda ekuthiwa uThemba bafethu itime elingizalayo hayi ngiye ngisho uma ngihleli ngedwa ngithi hayi indoda le yamfethu yabo yalwa i-school fee eyasikhipha cause yayisikwa ipension lapho ipension yayo yakamasipala yayikhokhele kahle yathenga ama-truck enhlabathi amabili izama ngoba ngangingabi sezingeni lokuthi license ngayenza kodwa esengifundise nokwashayela ama-tip truck enhlabathi sengikwazi nje impela ukuthi mayema la ethi sothulula inhlabathi la kulomuzi ngoba ube umuntu ostrict noma sengikwazi ukuyishayela kodwa ube ngasho ukuthi sengingaphuma ngene emgwaqeni omkhulu ngoba ucabanga icala ukuthi mali ngenzeka lenziwe yimina ngena incwadi kodwa besithi makuthiwa uyafika kuthiwa uzodilivela abantu inhlabathi la athi ayihlehlisa ngihlehlisa athi shayela ushayela ithiphi ichitha inhlabathi sisengenza ngibona lo muntu uyangigruma ungigrumela ukuthi ngibe umuntu lokho ngikubone manje late